Isihloko sethu namhla sithi insika. Insika ke bafethu ikusuke kuyiyo kakhulu ethenjiwe ukuthi indlu ingawi, kodwa yaze yawa insika ila kuqala khona ukuba nenkinga. So ngifuna ukuhamba nawe kahle njengamanje ukuthi insika mangabe izokuwa noma izophuka ayivamisanga ukuthi ivele ithi phaqa, ivamisa ukuthi ibe nezimpawu ebonisa ngazo ukuthi ngelinye ilanga kuzoba nenkinga la. Futhi ke insika uyakwazi ukubambelela kuyo nje uyamele kuyo ngoba kusuke ngonakalanga nix. Ngicabanga ukuthi abaningi sebeyangizwa manje ukuthi ngibhekele. Akuve kubuhlungu noma akuve kuyinkinga ukuthi uzobona umuntu ebambelele komunye umuntu emenza insika yakhe. Akuve kubuhlungu ukubona umuntu ebambelele komunye umsebenzi emenze insika yakhe. Kusho ukuthi ngamanye amazwi usemsebenzini, wena ukusebenza kwakho osukwini awufisi ukusebenza nabanye abantu, ufuna ukusebenza nalo ozokwazi ukuthi akwenze lo msebenzi ngoba umenza insika yakho. Le nsika le one day yaze yaphuka noma yaze yawa, wena uzosala wenze njani?